Commander's Morning. Commander's Morning. Kumhla ka-2 ku-2025. Ngithi angizokhuluma ngenye into. Othandayo-ke sesiyomlingana lesicathulo. Wey'ngane zakwethu uyabona, it's very ironic uma kukhona abantu abazoqhamuka bethi ezinye iy'nkulumo ungay'khulumi ezidlangalaleni, bese bona bebuya futhi bezokutshela bona ezidlangalaleni. Uyabona-ke mina ngilo muntu mina okuwukuthi uma ufuna ukugqama ngegama lami, angizi-ke ezidlangalaleni-ke mase ngikuqonda ngikuthumela eceleni, ngidile nawe eceleni bese ngiyayithulela. Yabo. Uyabona-ke ibuhlungu-ke lento othola ukuthi uma ungalifuni iqiniso uzobe usubheca abantu ngamagama nokuthi ukhulume ngamagama abantu umuntu. Uma ungalithandi iqiniso, ungafuni sivundulula amaqiniso ngezinto ey'thizeni, thina esine-evidence, esine-background evidence ngazo. Othula. Yabona kukhona amavukane ayibona ukuthi kufanele azovele akhulume ngamagama, ukhulume futhi angithi nje uzokhuluma ngegama likaMaphumulo. Bese ubona ukuthi kufanele ugqame ngaye. Bese kuba ukuthi uzojatshuliswa abantu abazokhomenta. Uma bekhomenta abanye bangithuke. Ujatshuliswe ukuthi abantu bayakhomenta negatively ngoMaphumulo, abanye bahambe bethi waze wasiphoxa uMaphumulo. Mhlambe awuboni ukuthi wena labo bantu kahle kahle bathela usawoti esilondeni ngoba vele abayona nane-MK mhlawumbe labo bantu bafuna kuxoveke more, bathi wena uyajabula. Bese wena uzo-contradicta enye yama-sections omkhonto wesizwe mawuzovumela abantu ukuthi egameni lami ade ukhuluma ngami bese bengi-insulta, kukujabulise lokho. Well-ke i-Constitution ithi uma samalunga omkhonto wesizwe singa-insultani, noma futhi nabantu bangaphandle singaba-insulti. Noma beku-insulta wena ungayilentuzi, unga-retaliate, uyithulele. Yethi wena uyakujabulela kuma-comment kwi-post yakho yokufuna ukugqama ngegama lami, ukuthi bangithuke, bangibize ngawo wonke amagama. Angizobala abantu abaningi, ngizobala mina ngoba ngiyathanda ukukhulumela mina. But-ke engifisa ukusho ukuthi uma ufuna ukugqama wena ngegama lami mina ngokuthi ngizokhuluma iqiniso bese uthi ngidi-campaigner, ngoba nilithandile leli gama la-di-campaign kuley'nsuku, angazi noma nisanda kulizwa yini, ukuthi umuntu di-campaign umkhonto wesizwe. Lalela mina ngizowakhuluma amaqiniso ngoba angixeshiwe mina imali ephaketheni. Angixeshiwe mina u-2,500 wokubhukhelwa emahhotela. Angikho lapha kwi-pedestal. Khona abantu asebebona ukuthi ngoba nakho bagxishwe lezi madlana ey'ncane sekufanele bayibone ukuthi sebe-superior. I'm a nobody. Le angiyifihli, angiyixakekela, anginalutho, angiyona mhlawumbe into enkulu esiyibona isingcono konke kunabanye abantu ngo-2,500. Yabona le ngiyikhulumayo ka-2,500, it's evidence that I have okhulunywe komunye ulive, yabo, okhulunywe komunye ulive, omunye wabalaba bo-2,500. Mina-ke angixishwa-ke mina iy'mali ey'ncane emasendeni bese kufanele ukuthi sekufanele ngidifende umbhedo. Iqiniso uma kufanele livundulule iqiniso liyovundulula. Mase kuba khona abantu abazohamba kuvunyelwana ngento ey'thizeni ukuthi kufanele ngibizelwe o-leadership in. I quote izinto zami from the Constitution and I can sit in front of the leadership bese ngisho ukuthi kahle kahle yini e-wrong engiyenzayo when I express myself, expressa ngokweqiniso in and out of the organization.
So-ke mawuzobona ukuthi uthi mawumuntu bese ubona ukuthi wena kufanele uzogijimisa leli gama elithi ukudikhampeyina. Ironically ungayiboni wena mawuthi izinto engakhulunywa ezidlangalaleni wena yethi ufuna ukugqama ngegama lami ezidlangalaleni. Angixishiwe imali emasendeni mina. Yabo. Mina mangenza into ngisuke ngenze my due diligence. Ngithumelile-ke ngabathumela. Yabona njena abantu lenkulumo yami yamabhasi iskipper ukugodla kweyikipa abayi-understand because ngesikhathi ngifaka le disclaimer yokuthi assumption I was making it rhetorical ngesibongo yabo. But-ke bese umuntu afune ukugqama ngegama. Angizobalula mina amagama abantu ngoba I'm not that weak ukuthi ngizolokhu ngigqamama, but engifisa ukusho ukuthi isicathulo somlingano umniniso kule nkulumo engiyishoyo yabo. Uma usufuna ukugqama ngolindani umaphumulo, it's fine, akuyona into eyongikhathaza futhi ngeke ngiye ngiyostitcha mhlambe noma ngiyiduet into yakho noma ngikuphendule mina ngokubuyisela eceleni khulume nawe ngikutshela ukuthi u1 no2 no3 no4 kanje. Mawubona ukuthi iqiniso awulithandi awulifuni, mina nje dlula kweyami comment. Mina-ke abantu aba-negative because we're trying to preach izinto ezizoya phambili ngomkhonto wesizwe esomela iqiniso. Ade ngangilimela iqiniso mina sengathukwa kaningana ngenye yama-leaders. Ngathukwa ukuthukwa ngikuqala yabo. Akuyona sekufana nokuthela amanzi edadeni mawuthuka mina yabo. If ungidoubt it's fine yabo. Mawubona ukuthi uyangidoubt ukuthi mina ngiyimember yomkhonto wesizwe in good standing, it's fine, it's your prerogative. When uhambisana ne-narrative yabantu asebegxishwa imali emasendeni o-2500 ngoba nakho sebebhukhelwa sebeyibona mhlambe sebeyiqeqebane elingathi selingcono kunabanye. I decided, I need to put that one nje, that disclaimer. I decided ukuthi angifuni ukuba iphathi yeqeqebane. Inkinga nje ngizondelwa lokho ukuthi I wasn't captured. I wasn't captured because mina ngifuna ukuzenzela into ngendlela efiswa yimina. Yabo? Khona abantu la abangafuni ukutshelwa iqiniso. Mawumtshela umuntu ukuthi, "Hey, yazini, wena kahle uze nje isimo sisilungise." Awulungise lesa simo owona ngaso. Umuntu abone ukuthi abe ne-ego angakwenzi lokho. Khona-ke i-comment-ke uthenjiwe no angiyeke futhi leyo yabo. But nje bafethu abantu abayazi ukuthi into isukaphi, thina siyayazi isukaphi. Uzungibona ngingafuni ukuba iphathi yeqeqebane ngoba ngisebenzi nama-hypocrites. I don't work with hypocrites. Angifuni ukusebenza nabantu mfethu abambhencezayo, abancethezayo. Angincethezi. If ungangithanda ungithandela iqiniso, yazi ukuthini, abantu mfethu njengoba ngisaphila ingoba bazongikhuluma kabi. Mhlazane sengifile-ke bayongikhuluma kahle. Shuthi njengoba ngoba besangikhuluma kabi ngisaphila. Angikakafi ngoba mase ngifile bazongikhuluma kahle ngoba phela umuntu ukhulunywa kahle sefile. So-ke mawubona ukuthi wena kufanele ugqame ngegama lami, sorry bandla, mina ngiye laphana kuwena la ngiye kodwa kwivideo yakho mhlawumbe ucathi ngiyokustitcha noma ngokwenzani, anginendaba. Khona abantu-ke mfethu-ke ekufanele wazi ukuthi at the end of the day uma usakwazi ukuthi uzositshela thina la emkhontweni ukuthi kufanele uma thina sikhuluma ngendlela esikhuluma ngayo kwi-platform e-free bese uzothi kufanele sihambe emkhontweni. Ironically nawe you are decampaigning umkhonto because uxosha ama-member. Ubani wena? Uyini wena? Uyini wena ozokwazi ukuthi usuzobona ukuthi kufanele uxosha abantu? Unagunya lini? Le platform ngayifikela ngedwa, umkhonto ngayifikela ngedwa, angifikanga nabantu, ngayizela, siyayiyela la. And so likhuluma iqiniso whether you like it or not. Background information I have a lot of it, including ukugxishwa kwena emasendeni imali o-2500.
Hayi siyazizwa indaba enganza kwethu, siyazizwa indaba. Mana ke Lindani. Hayi ngeke mfowethu, ngeke. Wena ngathi manje usuyasilawula. O mhlawumbe ususenza nje abafana bakho, angazi ukuthi usenza ini yakho kodwa khona into osenza yona. Yakho. Lesi kunikeza ilungelo lokuthi ukhulume noma yini ofuna ukuyikhuluma, ukhulume noma kanjani. Kunento eningi thina esizaziyo ngasingafuni ukuyikhuluma. Yes. So manje usuvese wasenza ukuthi manje siyeke ukuyifihla siveze ngoba nakhoma ukuthi ukhuluma noma kanjani makufuna ukukhuluma nathi. We Maphumulo ngeke sihlanganiswe iMK mahlangana la. Hayi ukuthi solawula uwe. Azize kuwe. Yes. Ngisho kusasa kusene ngavuka ethi uzuma ngizolala emzini wakhe mina kusengakusasa ngelanga ngizohamba ngiyolala khona ngoba ngithanda iMK. Ngeke ngibuye ngizothi mina kusasa ngoba nakho ngilale kwaZuma. Futhi mina sengingcono kunabanye. Nalokho kuzomela uku-understand. Wendoda ngeke wena uqheliswa yini kithi? Kulabantu nje bahlale behlangene bonke ama influencers eMK. Yini ekuqhelisa kithi? Ile ngqondo yakho. Lene kuqhelisa kwabanye abantu. Ile ngqondo yakho lebolile uyele kuqhelisa kwabanye abantu. Wena Lindani into eyenzekayo i1 wena unenzondo eningi ngoba inhloso zakho nokhumala ayifezekanga. Wena unenzondo eningi kuma TikTokers because wena ubuze ngeyakho inhloso. Abantu bakukholiwe mangabe ubamba live even though ubukwenza ngokusa wena ubusuku ku live kwababukhoma. Ufika utshena abantu ukuthi abaphume beke live ubamba live ngale. Account yakho zobe ikhulile ingaka nje. Ikhuliswe ukusa hayi ukuthi bese ngakuboni lokho kusa. Ikhuliswe lokho kusa kwakho. Wena uneyinhloso zakho athi ubune inhloso zeMK ubone inhloso zakho. Bona namanje noma upostile abantu sebayibona ingqondo yakho noma upostile uthola ivideo yakho ama views asemancane. Akusafana naseqaleni. Kuthukela eqe 200 ama likes uthola ama likes mancane kakhulu afika ngisho ku20. Ngoba usasiyona lento ufike kuMK uyiyona. Kanti vese wawungesiyo. Wawuze ngakho kusa kwakho lokho zeka khona manje. Kulungile ke ngoba nina nitshela ukuthi kumele nisilawule. Kwathi iMK kade iwithdraw icase yayifaka busha nabuya nazobamba live. Kuba bukhoma ntshena wathi kwami live kunabantu engibahloniphayo ubanga umsindo la. Waphuma waya ngale wena ufuka umblock ubabukhoma. Ubabukhoma ayike into wamzondela yona wena namanje ubabukhoma ukhuluma nabo uqala ukukhuluma naye emabhida. Awukhulumi naye ngoba wamblocka wena. Umblockele ukuthi unithethisele ukuthi yekani ukuzobamba ubanga umsindo ku live wakhe. Yena live wakhe uhlale ekhuluma nabantu bayizwana abantu akhuluma nabo. Yekani nifuna ukuzolawa la nto ufuna ukubamba live ufuna ukubanga umsindo ngenkani ku live kwababukhoma uhamba wayomblocka ngani. Uma ngakubuza umuntu ukuthi wamblockela nababukhoma uzothi wambanga lithi wafuna ukubanga umsindo ngenkani ku live wakhe. Izinto ozenzayo. Wena Lindani wena usizondanise ubonke osikhanyile samzonda mina ngaze ngenza ivideo nje ngixolisa kukhanyile ngoba ngangibona ukhanyile wayengelenzanga iphutha sasifunzwe uwo wonke lo doti lo wena wasizondisa ubonke osikhanyile wena yes asingeke nathi singakucabanga lokho kanti wena usunezakhe inhloso ngoba umkhonto sizobusazamazama lapho wonke bese watheka left and right thina ubonke sambona njengomuntu omubi njengomuntu ozohlakaza umkhonto kanti ubonke wayizokhuluma iqiniso. That is why mina wangithatha isibindi mina ukuthi ngiphumele ku live kaBonkosi Khanyile ngayo uxolisa noma sidibana ngeyidate noBonkosi ngeyidate eFostolus wangitshela wathi cha ngakubona amacece ku live wakho wena weza kimi weza wazokwenza ivideo waxolisa abanye aze bexolisela utho wena kwazi uzoxolisa uBonkosi wena ingoba wawuze kukhumala mina bengikhuluma nawe ku inbox ku TikTok ngikhuluma nawe ku inbox ku WhatsApp wakho bengisasenayo inamba yakho ubungasangiphenduli ingoba ngahlasela ukhumalo lwawuze ngaye wena bonke abantu bamhlasela ukhumalo bonke abantu kuMK bamhlasela ukhumalo ikhona ivideo ayenza amhlasela ukhumalo ayikho ngishaye yodwa ngoba usukhalculate waqeda nanizokwenza lo mshikashika wenu nini nokhumalo la kuMK njoba manje sekukhona umunye osusebenzisa yena kuMK wawuzokwenza lo mshikashika wakho wena kuMK nderiswa unamandla ukuthi usikhulumele wonke le dudu usikhulumela wonke ingoba wena wasuka sondela kakhulu ku leadership wasondela kakhulu kukhumalo wasebenzisa kakhulu ukhumalo wena wasucalculate waqeda ukuthi la ngokhumala wena uzodla ngoba into enanizela mkheni nizela ukuzokudla nina la kuMK thina sibhizi siya recruiter nina niyadla ngifuna ukuzokudla la kuMK yona into inhloso yakho ileyo wena ukuthi nje makukhona into ozoyidla kuMK makukhona into ozoyidla kuMK kuzoba sekuphelele
izona zinto ezizele ku-MK lezo wena uzile nje ngathi there is why ungezi kuthini, there is why la khona thina ungafuni ukuba khona wena, there is why urecruit abantu ukuthi behlasele thina. Ukuzona uzoba uwe wedwa recognized ku-MK wena Lindani. Kuthe kunalento lena kuthiwa yini lento lena iGaladina kwa invite wena wedwa kuleyo Galadina, waya wena uthi yo represent thina ingoba khona uzokuthola kuleyo Galadina le. Wakwasitshela ngaleyo nto, wakwayikhuluma leyo nto le. Masuka thina seChesterville sibiziwe as influencers ze-MK, into yakho neyipublic, sonke sasiveziwe, konke kwakhona kukho kwakufihliwe ku-event ku-post konke sasikhona. KuGaladina yakho sasikhona, sasingekho, kwakuwe wedwa. eChesterville wawukhona wawungekho, ingoba wena uze ngeinhloso zakho wedwa ku-MK, hayi lezi thina ezizele zona. Wena uzele zakhe inhloso ku-MK wena, hayi lezi ezizele thona. There is why kuba nzima ukuthi wena ube nathi. Even elokhuzaneni emabhida ku-event sagcina ngosawubona wakho, wena ubuqhelile kithi ubungekho, kithi ubungasondeli kithi. Why? Ingoba yini ungcono ngani wena? Ayikho into ongcono ngayo. Wazi ukuthi ungcono ngoba wena wazi ukuthi una someone okuleadership usondelene naye uzosebenzisa yena ezokade usebenzisa ukhumalo before. Uze lapha na ngezakhe inhloso. Yikho kubanzima ukuthi uqhele kuthina, wena uzazi ukuthi ungcono kunathi. Uthi awufuni nje ukungena emagroupini ngoba akekho umuntu ongamela lento eyiyona emagroupini, akekho umuntu ongamela lento eyiyona emagroupini. Wena wazi ukuthi wazi kakhulu kunabanye abantu, wazi ukuthi uhlanipheke abantu kakhulu. Lento yokukhuluma kweni isilungu, naso wena ukhuluma isilungu kakhulu, nafica abantu bedomba ithethe ngoba nakho ukhuluma isilungu futhi nihlakaniphile. Ukukhuluma isilungu akusho ukuthi uhlakaniphile, ukuthi ngoba usuke ukhuluma isilungu ngaleso sikhathi. Akusho ukuthi mina njengoba ngikhuluma isiZulu mina ngidoma kunawe, wena sewuhlaniphile ngoba nakho ukhuluma isilungu. Uyafunda kakhulu gogode ube ne-PhD, kodwa la uthatha una next into yazi ukukhuluma isilungu phela nento sokuyifundela esikoleni ngaleso sikhathi. Wena wayitshela ngoba nakho ukwazi ukukhuluma isilungu kuphelile ngoba ukwazi ukukhuluma isilungu, suyo omunye umuntu udoma. Wathola abantu abazokukholwa, abanye bayangena ama-inbox besitshela ukuthi basibuza ukuthi kwenzakalani ngomanje ngiqeda ukuthola i-inbox ukuthi lo Lindani ikhiphani kanti ngaye. Abanye bayasho bathi sambona ngasilungu asikhuluma kakhulu. Upresident Jacob Zuma akasikhuluma isilungu njengawe, nina nikhuluma isilungu kakhulu. Nazi ukuthi ngoba nakwazi ukukhuluma isilungu futhi nihlanipheke na wonke umuntu. Nina isilungu nisikhuluma ukudlula upresident wethu Jacob Zuma nina. Ngoba nifuna nithi nikhuluma nabantu bedidekile. Mabe nikhuluma lomsangano nensuku nokhuluma. Ngeke webhuti. Yabona izinto ebengafuni ukuthi ngikhulume zonke lezi. Lokhu ngihleli nazo ngigcinile kumina ngaphakathi. Wena udlale ngalomfana lo mfana kaNkabinde. Ukhipha zonke lezi zinto ayikhulumayo la ufitwa umfit information errong. Lo mfana ubuya azoqamba amanga la ethi uzobuya neproof. Ayikho iproof azobuya naye. Wena umkhohlisile umtshena amanga wathi uneproof onayo. Wena zonke lezi zinto ayikhulumayo khipha iproof ke sengisho wena ke manje khipha iproof yazo zonke lezi zinto ayikhulumayo ikhuluma ngathi. Kuyitshena ukuthi usitshene ukuthi zisuka kuphi. Lo mfana kaNkabinde nje umbone bangumsindo kangaka nje uwe sekufanele sikukhulume lokho. Mina angihlambiseli mawufuna mina ngibuye nerecord kusasa ngizoyifaka la. Ngifuna iproof wena, mina ngabuya nerecord kusasa mina ngiyifake la. Mina angithi mina ngithatha kancane wena ngoba wazi isilungu wasuhlaniphile nginathi. Mina kusasa akungitshenta ngibuye nerecord kusasa. Ngicela uphendule levithi ungitshente macece, ngicela ubuye nerecord kusasa. Mina ngizobuya nerecord ngifike ngiyifake la ebuveza wena ukuthi wena ukhohlakele kangakanani. Ngizobuya nayo umni record wena ngitshela ukuthi macece awubuye nerecord. Mawuphendule levithi ungitshente macece ubuya nerecord, ngizobuya mina la ngikunekela izwe lonke. Ngoba nazi ukuthi ngoba nazi isilungu nihlakaniphile. Thina singasazi isilungu safunda saphela ko grade 12 asasilungu. uNkulunkulu wasinika inhlakanipho endalo ngutshene mina. Yethu inhlangano asifundelanga. There is why ngaphili. Mina lokho kufunda kwenu inhlakanipho ehamba mphelele endleleni. Wena ngitshela ukuthi angibuye neproof kusasa. Yilokho ngicela ungitshele kodwa macece ngicela ubuye neproof kusasa. Nawe buya neproof qale yazi zonke lezi zinto ezikhuluma ukuthi sigxishiwe. Ngithi sigxisha imali emasendeni sithatha kancane ngithi. Angithole ngizwele imali ku-MK. Yikho ngathi igama lakho ngahlala linento enemali phakathi. Buya neproof mina ngizokubuyela nayo. Ezokubonisa ukuthi wena lo mfana kaNkabinde ukhuluma izinto ayikhuluma njengoba ethukana nobabuli simchunu ubathuka because of wena, njengoba ethukana nobabukhomo ubathuka obabukhomo because of wena. Bengithule nazo lezi zinto mina ngaphakathi ayikho into engayazi mina. Ningabi into engizaziyo ngawo ongazi ukuthi wena ngiyazazi ngawo ziningi kakhulu. Lokho bekuseyisamari ngoba nisithatha kancane ngoba isilungu asisazi kusho mina macecece qe